Nina bomthundulo ukuvutho ngenala ngwakwaThayiza mdlokombane vukumi ngentaba uvukudla amadoda libumbene lesikhombisa ihora nazi indaba wena mbukeli woza nendlebe mina ngizoza nendaba angihlale kuzona ithonto naze ihamba phambili kusisa nje. And akuna umuntu oncedayo because here in the Western Cape you don't have your government. Iphini likaMengameli we-ANC uPaul Mashatile usephothule isigaba sakhe somkhankaso wokhetho eWestern Cape lapho bejujelwe khona insuku ezintathu kusukela ngoLwesihlanu. Over 500,000 suspects, criminals have been removed from society. Ongqongqoshe wamaphoyisa uBhekicele uthi ngaphezudlwana kweinkulungwane engamakhulu amahlanu imgulukude eboshiwe ezweni lonke kusukela ngoMbasa wanyakenye ngaphansi komkhankaso i-Operation Shanela. Iphini likaMengameli we-ANC uPaul Mashatile uphothule isigaba sakhe somkhankaso wokhetho eWestern Cape lapho bejujelwe khona insuku ezintathu kusukela ngoLwesihlanu. uMashatile uqhakambise iphuzu lokuthi uhulumeni we-ANC uzoqinisa uhlelo lokulwisana nobugebengu nenkinga yokwentuleka kwamathuba emisebenzi nokuyinto ezofukula uphinde usimame umnotho wezwe. uMashatile uphothule umkhankaso we-ANC abe uhola eWestern Cape kule mpelasonto ngokwethamela inkonzo eHout Bay. Wethembise umphakathi ngokuthi inhlangano ebusayo izokwazi ukubhekana nezinkinga ezikhungethe indawo ezifana nasemizamo yethu. Nasichaze ngokuthi ziyekelwe ngamabomu uhulumeni we-DA olawula isifundazwe. I have to come back because we have to deal with these problems. When you were briefing us, Bishop, now Bishop and we together this morning, you mentioned these challenges of crime, of poverty, that this place is dirty as you walk in the streets. And I want to tell you because here in the Western Cape you don't have your government. We have to win the elections on the 29th of May, even here in the Western Cape. Udabeni lenkinga yokucisha kogesi ezweni uMashatile ugcizelele ngele ukuthi uhulumeni uzoyinqoba maduzane lenkinga ye-load shedding nokuzoletha uzinzo olukhulu lokusimama komnotho. And in order to grow the economy, it means we must end load shedding. We must fix the problem of water. In many rural areas, we're beginning to have this challenge. A week ago on Wednesday, the president said to me, I'm setting up a water task team and I want you to head it. Izakhamuzi zaseHangberg nasemizamo yethu zizwakalise kuMashatile ukukhathazeka kwazo ngezinga lobugebengu nokwentuleka kwemisebenzi kanjalo nodaba lwezindlu zomxhaso kahulumeni kule ndawo. Iqembu iNkatha Freedom Party KwaZulu-Natal lethule lokho elikubiza ngohlelo lwamaphuzu ayi-15 okubhekana nezinselele ezibucayi ezibhekene nezakhamuzi zakulesifundazwe. Iqembu belethula umqulu walo wezethembiso zokhetho olundi enyakatho nesifundazwe. I-IFP ithi umkhankaso wayo wokubuyisa isifundazwe sakwaZulu-Natal usuthole umfutho. Leli qembu lihambise umqulu walo wezethembiso zokhetho lapho kwazalelwa khona umsunguli weqembu inkosi uMangosuthu Buthelezi. Leli qembu lithi izinto ezimbili elizogxila kuzona ukwakhiwa kabusha kwengqalasisinda kanye nokwenza ngcono ukuletha kwezidingo nqangi ezifana namanzi emphakathini. Kuba ukubeka eqhulwini ukuvuselela nokuthuthukisa kwezingqalazinda ukulungisa kwemigwaqo ngokuyikho kuzobeka eqhulwini. I-IFP izotshala imali ngokuvala imigodi phecelezi ama-potholes emgwaqeni futhi ibe iqinisekisa ukuthi yonke imigwaqo yasemakhaya eyibhuqu ifakwa itiyela. Le nhlangano ithi izophinde isungule uphiko ehhovisi likaNdunankulu oluzobhekana ngqo nezinkinga zokungasebenzi kwentsha kanye nokucijwa kwamakhono. Abalandeli beqembu banxuse ukuthi kuvulwe amathuba emisebenzi. Besifisa ukuthi abantu besifazane njengoba izimo zinje emakhaya ntula sifisa ukuthi basivulele amathuba omsebenzi nanokuthi abantu bakwazi ukumela bazenzele imisebenzi
izandla kuvulwe inkampani ezazikade zenziwe umntwana kaphinda angene. Yabona ishe employment angifuni ukukamba manga into othi ujabulela ukuthi uphasa grade 12 ujabulela ukuthi ke ugqoke ijazi varsity after 3 years but masuphuma ngaphandle ubhizi yohlala nabantu abangazange beye ngisho esikoleni. Leli qembu lithi unqoba kwalo muva nje ukhethweni lokuchibiyela kukhombisa ngokusobala elingakuzuza ukhethweni lokazwelonke. Abameli balo wayengumengameli wezwe uJacob Zuma bazophikisana nesigatshana somthetho othi umuntu oke walahlwa amacala wagwetshwa isikhathi esingaphezulu konyaka akakwazi ukungenela ukhetho ahola iqembu lezombusazwe. Inkantolo yezokhetho izogxile ekutheni engabe ukulungele yini ukuqokela ukuba yilungu leParliamente wayengumengameli wezwe uJacob Zuma. He was just one of many others that were being objected to. In his case, yes, we found that the objections that were before us were meritorious, and we upheld. Wayengumengameli ukelizwe endaweni yokuqala ohlwini lwabazongenela ukhetho lweqembu umkhonto wesizwe, kodwa ke kunengqinamba zomthetho okufanele abhekane nazo. Okokuqala, uZuma usewaphothulile amahlandla akhe amabili njengomengameli wakuleli okuyisikhathi esilingana nezivunyelwa umthetho sisekelo. Okwesibili, umthetho sisekelo awukuvumela ukuba umuntu kwagwetshwa isikhathi esingaphezulu konyaka ukuba abe yilungu leParliamente. That prison sentence started in July of 2021 and ended in October of 2022. And that, because it only ended in 2022, he is disqualified for the next 5 years. Umkhonto wesizwe uzokuphikisa ukuthi wayengumengameli wezwe wake walahlwa icala lobugebengu. President Zuma was incarcerated by a constitutional court without having been afforded, his constitutional rights to a free trial. So we cannot necessarily label it as a criminal case. Ukweseka lokhu iMK izosebenzisa udaba lwemizamo yeFreedom Front Plus lapho yayifuna khona ukuba khoxisa ukuqokwa kukaWinnie Madikizela Mandela ohlwini leANC. Nalapho inkantolo yezokhetho yagcizelela khona ukuthi isigatshana 47 fanele sihunyushwe kanjani. Usihlalo wePAC esifundazweni Eastern Cape uSandla Goqwana uthi iEastern Cape idinga ubuholi obuzokwazi ukubhekana nezingqinamba ezikhungethele isifundazwe okubalwa kuzona ubugebengu. Ugoqwana ubekhuluma namalungu omphakathi waseNdimbaza njengengxenye yomkhankaso wokhetho lwakulonyaka. Leli qembu lithi uma lingathola amandla okubusa lingakwazi ukuhlinzeka ngamathuba emisebenzi kanye nokunye okuntulekayo. Leli qembu ligubha iminyaka engama-65 lasungulwa kanti lihambele imizi ngemizi liqhuba umkhankaso walo. Leli qembu lithi izinkinga ezikhungethe umnotho wakuleli zidalwa ukwehluleka kukahulumeni ukusebenzisa izinsiza ezifana nomhlaba kanye nezimboni ezahlukene. This area we are in, it used to be an industrial area. It used to have, it used to create employment for our own people. We have been calling for years that as government must resuscitate the industrial companies which are actually in this particular area in order for to be able to create employment. We need to invest in areas which are actually which I will call the niche economic areas in this particular country. You have your Port St. John's, which is actually rich agricultural. We have actually now, with the cannabis industry, we have not even started as a province on that. Iqembu likholelwa ukuthi kufanele kuvuselelwe izimboni ezindaweni ezifana nomdantsane eEastern Cape ukuze kuvuleke amathuba omsebenzi. Ungqongqoshe wamaphoyisa ubheka icele uthi ngaphezudlwana kwengxenye yesigidi mgulukudu eboshiwe ezweni lonke kusukela ngoMbasa wanyakenye ngaphansi komkhankaso iOperation Shanela. Amaphoyisa abalula ukuthi phakathi kobugebengu lemgulukudu ebanjelwe yona ifaka phakathi ukuhlasela ehlomile, ubugebengu bamaqembu emgulukudu eyintsha, ukubhanga izimoto ezithutha imali, ukumba ezimayini ngokungemthetho kanye nokuthumba. Amaphoyisa athembele kwezomhloli uqoqa ubufakazi ukuze abasolwa balale bebaliwe. Over 500,000 suspects, criminals have been removed from society and brought before the court to answer for their alleged. To be exact, this is 507,000
suspects that have been arrested in 11 months since the launch of Operation Shanela on the 8th of May last year. Ngongqoshe amaphoyisa ubheka icele uthi kunabasolwa asebeboshiwe emacaleni adonsa amehlo omphakathi. 1,179 intelligence-led takedowns were conducted by SABC. These specialized operations involve weeks and at times months of planning, surveillance and monitoring of targets. Mkhuzo wamaphoyisa kuzwelonke uqholisekile ngomsebenzi wamaphoyisa wexwayisa imigulukudu ukuthi ziyozifica zigawulwe zabekwa. We have not reached where we want to be, but we are stabilizing certain areas. There are still some stubborn areas like your Western Cape, KwaZulu-Natal and Gauteng. Those are still stubborn provinces, but at the same time in the same provinces we are also yielding some good results. Amaphoyisa athi ke ayayinqoba impi nezigila mkhuba. Mbukile sathi iqoyito lwami sibuya sizokuphathela udaba olutheni. Bendilele ndava kusithiwa kuyatsha and then ndaphakama xa ndiphakamayo umlilo wabe sokufitshana eminyangweni wami. Umlilo ungqongqise imtshondolo ebalule emakhulwini amathathu ekhaya mandi ngaphandle kwaseStellenbosch eWestern Cape. Mbukele lo daba lungezinye izindaba esibuya nalo uma ngabe sibuya eyitolo. Asikubingelele mbukeli ngoba sanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi iphini likaMengameli we-ANC uPaul Mashatile usephothule isigaba sakhe somkhankaso wokhetho eWestern Cape lapho bejutshelwe khona insuku ezintathu kusukela ngoLwesihlanu. Asikhumbuze ke mbukeli ukuthi lezi ndaba ikhona ku YouTube na ku SABC Plus. Ngena kuzona uyicinga amagama athi ke SABC izindaba na kanjani uzoyithola njengoba zinjalo. Izakhamuzi zomasipala wesifunda eChris Hani esifundazweni Eastern Cape inxusa uhulumeni we-ANC ukuba ahlinzeke ngamathuba emisebenzi ikakhulukazi entsheni. Izakhamuzi kusho lokhu ngesikhathi usihlalo we-ANC uGwede Mantashe ebambe umhlangano nazo. Le yenye yedolophane ezincinanana nezisokolayo kwiphondo leMpuma Koloni. Abahlali bathi ukungabikho komsebenzi kukhokelele ekubeni ulutsha luzibandakanye etywaleni kwiziyobisi nakulwaphulo mthetho. Abantu batsha bakhala ngemisebenzi siyafuna bayesikolweni siyabakhuthaza bathi ke ngoba bayavuya bene-degree zabo abanye bene-BTech ufumanisa into yokuba bafuna ngoku ukuqashwa kanti urhulumente uthi vukuzenzele. Abanye abahlali bathi inkokheli zalombutho ekuhlaleni ziqashisa abantu abahlobene nabasebenzisana nazo kuphela. Tata ke sivuke apha e-step 2 njengasiyiyouth sivuke kusasa kuqashiwe ndingayazi uba ipost tata zifike nini. Usihlalo kazwelonke wombutho i-ANC uyalele inkokheli kurhulumente lwengingqi ukuba zijongane nemiba yokuqeshwa kwabantu ngendlela efanelekileyo. Xa kukho into eziveziweyo njengoba for example yonke imibuzo edibanisa ulimo ifuna isebe lezolimo apha ephondweni nesebe lezolimo phaa phezulu, owethu umsebenzi kudlulisa la myalezo phaa phezulu apha ebekhona u-MEC wolimo bazenze zanto bazilandelele. Ukanti uMantashe kwabongoze abahlali ukuba bawajonga amathuba emisebenzi nakwezinye idolophu ukwandisa amathuba abo okuqeshwa. Ndingusidima Mfeku kwindaba ze-SABC ex-Textrom kwiphondo leMpuma Koloni. Inhlangano yomphakathi eqapha ubugebengu enkomazi esifundazweni eMpumalanga inxusa izinhlaka zokuphepha ukuthi ingenelele ebugebengwini obenzeka emngceleni ilibombo. Le nhlangano isho lokhu enkonzweni yomngcwabo wekhansela le-ANC uThabo Ngwenya esigodini saseMangweni khona eMpumalanga. Amalungu e-ANC okubalwa kuwo namalungu ePhalamende kanye namalungu omphakathi aphume ngobuningi bawo ukuzothi indlela nhle kuThabo Ngwenya. UNgwenya ube yikhanselela kumasipala wasenkomazi udlule emhlabeni emva kokuhlaselwa emzini wakhe ngabantu abangaziwa ezinsukwini ezimbalwa ezidlule. Unkosikazi wakhe walimala kanzima kulesigameko kwebiwa nemoto kanye nomakhalekhukhwini. Umndeni ufuna izimpendulo. Iziphathe kabuhlungu lenzaba besisabukele ukuthi njengami ngimkhulu wakhe sisabukele ukuthi in future kukhona tasendela kona ngalendlela aqale kusebenza akazange isikhathi lesizwe asebenza
sithembile ukuthi kuningi lo tasentela kona. Amalungu omphakathi kanye nophiko lwentsha lwe-ANC athi ukushushumbiswa kwezimoto emngceleni kuseyinkinga enkulu. The ANC Youth League every day says the problems of this country could be minimally resolved if we remove illegal foreigners. Uhulumeni uthi kusekuningi okumele kwenziwe ukuze kubhekwane nobugebengu. All South Africans to stand together to uproot crime anywhere it happens, but it is more pronounced in some of the border adjacent areas. You are aware that the South African police, the criminal justice cluster, ran an operation in Manguza in KwaZulu-Natal, and that situation has now calmed down. There is now a semblance of law and order in the area. Akukaboshwa umuntu ngalesigameko kanti amaphoyisa ayaqhubeka nophenyo. Wexwayiswa izakhamuzi zasesifundazweni iWestern Cape ngomoya onamandla ozohlasela kule insuku ezimbili ezizayo. Lokhu kuza nje imjondolo yaseKhayamandi ngaphandle kwaseStellenbosch khona eWestern Cape kushe wangqongqa imjondolo ke ngaphezulu kwamakhulu amathathu okukholakala ukuthi umoya onamandla onomthelela kulesi simo. Kulomshopho bangelwe isimo sezulu babalelwa inkulungwaneni namakhulu amahlanu abantu abakhahlamezekile izakhamuzi sikhala ngokuthi ziphaphame sekuvutha amalangabi lokhu ke kwenze likhona ukuthi ke ziphume nempahla ethile kusinde umphefumulo nje kuphela. Bendilele ndava kusithiwa kuyatsha and then ndaphakama xa ndiphakamayo umlilo wabe sokufitshana emnyangweni wami so akho kwanto ndikwazileyo uyikhupha izolo apha ke kwatsha. Then salahlekelwa into yonke Inhlangano yomSamaria olungileyo Gift of the Givers ithi njengoba isimo sezulu sibucayi okumqoka ukuthuthela izakhamuzi endaweni ephephile. As we can see, the strong winds are picking up here. These people have to be evacuated. It's not an ideal place for them to be at the moment for their safety. As the local councillor is here, we're trying to get the people into a local church. Nondunankulu esifundazweni Western Cape Alan Windy uthi imbangela yesehlakalo isimo sezulu esingesihle esifundazweni. The escalation specifically in the Overberg, in the Winelands district and parts of the city of Cape Town, which is in the Helderberg basin. So that's Somerset West, because it's kind of on the fringes. That's getting to a level 9 warning. The level 9 warning is big rain that's coming. So we've had a lot of big wind now over the last sort of 24 hours, a lot of damage and of course a lot of fires. I think altogether we're probably sitting with 40 fires across the province. Okubhlungu ukuthi kuphume isexwayiso esimayelana nokuthi isimo sezulu sizoholela ekutheni kudaleka umoya onamandla. Umengameli waseRwanda uPaul Kagame uthi izwe lakhe lizoqiniseka ukuthi ukubulawa kwabantu abaningi okwenzeka ngo1994 akuphinde kwenzeke futhi iRwanda ikhumbula iminyaka engama30 kwaqala impi phakathi kwesizwe samaTutsi kanye namaHutu neyadlula nabantu abangaphezulu kwesigidi. Kube umzuzu onomunyu ngesikhathi abaholi bamanje kanye nabadala bebeka izimbali. Isikhumbuzo esingemnandi somshophu owehlela iRwanda eminyakeni engama30 edlule kwashona isigidi sabantu. As South Africa ended apartheid and elected Nelson Mandela president, in Rwanda, the last genocide of the 20th century was being carried out. Kulabo abayizisulu lolusuku lunzima. We were 6 siblings. Kafushane uthi nganginezelamane eziyisithupha siphila impilo ejwayelekile umehluko nje ukuthi sasingamathuthi kwabulawa abantu abangaphezulu kwamakhulu ayisithupha ngasekhaya okufaka nomndeni wami phakathi. Umengameli uCyril Ramaphosa ohambele lo mcimbi uthi akumele umhlaba uphinde uvumele lesigameko siphinde senzeke. South Africa embarked on a number of initiatives which President Kagame spoke about in his speech at the commemoration, applauding the help that South Africa post-apartheid gave to Rwanda and the solidarity that we pledged, how we helped Rwanda to build or to rebuild its health system. Imicimbi ehlukene ibibanjwe emhlabeni jikelele ukukhumbula izisulu.
lezi akuqala phela sikuphathele zona kuze bekungokuzayo sale kahle.